Sanibona ma. Eh. Sanibona. Yebo Thabethe sibona. Ninjani ntombi? Sikhona njani nina? Eh, namhla-ke sicela usixoxele. Bathi ukhipha inkomo kaShembe namhlanje, sicela iy'ndaba zikaShembe. Usixoxele inkosi iLanga ifike ekutheleni kwenze kanjani. Uchaze ethi wena ungubani wakabani. Ngichaze ukuthi ubani wakabani wena, umabani ogane kwabani. Ngichaze ukuthi ngingubabani. NguMantombela, ngigane kwaThabethe. Oh. Umkhokheli. Umkhokheli wakuphi? Wasemakhosini. Wasemakhosini. Swazini. Yebo. Awusixoxele ke mkhokheli indaba ufika inkosi Langa emthelweni. Ukuthini ke? Kwenze kanjani mhla kufika inkosi Langa emthelweni? Ukuthi kufike inkosi iLanga enthethelelweni. Uthi kwenze kanjani? Usixoxele. Iyafika entethelelweni. Iyafika entethelelweni. Kodwa nje ke iyayihamba ibuza. Ngoba yathi mayisuka ekuphumuleni yathi ngisayo entethelelweni. Bathi ke laba basekuphumuleni, hawu baba, hawu akusenamuntu entethelelweni, sebavele sebahlubuka bonke. Wathi kubaba ke kungeze kanti mayindlu yakho ishile awubusacinga yini okuyisipanela mhlawumbe okungashiyo. Kukhona ukuthi phela le nsimbi lena ayishi. Manje ngiyekeleni-ke ngisawucinga emlotheni ukuthi ayikho yini insimbi engayithola. Walibeka kanjalo. Kwatholakala ukuthi-ke nabo basekuphumuleni base bayahluleka-ke vele ukuthi sebezawuthini. Wahamba namakhosazana cishe mathathu ahamba nawo. Manjena-ke bekuwona bemphekela phela kulawo malanga. Manjena-ke wase uyadlula kuye khona ebukhosini. Wathi-ke ngicela ozangiphelekezela ngiye ebukhosini. Awu, esaba ngingazawuthi esaba amaNazaretha. Bacabanga izinto ey'ningi nje ngoba abazange bake bavume ukumphelekezela ubaba uma ethi uya ebukhosini. Base kwase kuvela lelinye ijaha nje lathi mina ngingakupheleketela baba. Wathi-ke ngena emotweni sihambe-ke uma ungangiphelekezela. Nembala-ke wamphelekezela-ke. Wathi uma efika lapha kwaHlathi wabuzwa wathi kwenziwani lapha, kukuphi lapho? Wathi-ke lelinye ijaha kusesibhedlela baba. Wathi ayimi imoto singene phakathi. Nembala-ke bangena esibhedlela. Wayevele nje-ke ehlala egace inanzuka yakhe. Wabhenguza nje kanye ngenanzuka yakhe. Wathi konke okubi, konke okubi mabaphile abantu benkosi. Wakhala amahabiya, kwaba njani njanyana, kwaba njani njanyana. Akezwa ke. Esibhedlela kaHlatha. Wangena esibhedlela kaHlatha. Wabuzwa wathi lapha kunani, wathi ke lona ahamba naye usesibhedlela baba. Wathi ayimi imoto singene. Nembala wangena-ke. Hawu, wayevele ihlala nje-ke, yayivele ihlala nje-ke inanzuka yakhe anayo. Yayivele ihlala anayo. Wathi bathi nje bathi kusuka amahabiya kube njani njanyana, kube njani njanyana, kube njani njanyana. Bacede-ke waphuma lapho wahamba. Asazi-ke indaba yaphelela khona lapho ekutheni Wafica abanye esikhosini, ungathi wafica inkosi ingekho iyokwembesa Elizabeth. Mhlawumbe inkosi u-Elizabeth uyayazi. Inkosi u-Elizabeth yayiyothweswa umqhelo womphathi wezwe. Wayebiziwe-ke naye-ke wathi uyafika lo owazi kaNgwane wafica kuthiwa akekho uShembe usebukhosini uyothwesa u-Elizabeth isigqoko. Engikwaziyo ke. Uma ifika inkosi emthelweni yayihamba ngani? Eh. Uma ifika inkosi emthelweni Naye yayihamba ngani? yayihamba ngemoto. Wawukhona nomgwaqo? Wawungekho umgwaqo. Yahamba kanjani? Yahamba yafika yajika lapha lapha ekhoneni nje. Leli bheke entethelelweni yajika kwalala ummbila wamama wagogo Maseko walala wathi nja ummbila yangena phakathi ensimini ngenhla kwendlu yakwaDumisa wangena phakathi ensimini wayofika lapha endlini yethu khona lapha khona wathi khiphani iy'mpahla zami wahamba yena wawushona entabeni walala khona lapha kuyo lendlu ukuthi khiphani uthi khiphani iy'mpahla phela niyifake kule ndlu nembala bayikhipha-ke bayifaka kule ndlu-ke wayikhuphuka yena entabeni phezulu um wafike washo wathi bengithi ngibiza ushifu wala kodwa sengibonile ukuthi angeke eze. Ningabe nisayihlupha ngaye vele ngeke eze. Abethi uzawuthuma indoda yagogo Nhlengethwa yakaDlovu abethi uzawuthuma yona iyobiza lo shifu. Wavele wathi hhayi myekeleni vele ngeke ngeke eze. Wavele wahlala kwahlalwa-ke wathatha waphumula laba linye ilanga kwelesibili wahamba. Wathini uma evuka ekuseni ngale ndlini encane? Eh. Wathini ngale ndlini encane alala kuyo? Le ndlu encane. Wathi awu futhi-ke lapho kodwa wathi ngilale kahle kule ndlwanyana yami noma incane nje iy'nyawo zivele ngaphandle kodwa-ke ngilale kahle. Amen. Wathi ngilale kahle kule ndlwanyana yami kanti uzawufika athi le ndlini kwamadoda. Walala endlini yayilala nini ngoba kwakuyindlu yethu ikamerana lethu nje lingakalo bona nje. Kwakuyindlu yethu thina amakhosazana. Walala kuyo. Walala yena kuyo. Ubaba kami walala kuyo. Wathi mayesefika kwenye futhi indlu wathini-ke kuyo? Wathi hayi le ndlu inikwa amadoda le. Angazi noma walala noma wenze njani kodwa nje ngalizwa lelo gama lokuthi uthe le ndlu inikwa amadoda. Wayekhethe amakhosazana nakhona. Kwakuye amakhosazana nakhona. Cela usixoxele indaba leya lapho inkosi ilanga ikubiza ihamba nawe emthandazweni okulala. Nami ngathatha inanzuka yami ngayiphosa elukhwini ngaya esiguqweni. Ngathi ngisathi ngiyathandaza wathi sukuma. Ngiyambona la ngaqhamuka ezansi lapha ya ubaba. Sekuba khona enye inkosazana nayo egijime nayo iya esiguqeni. Sesiyalandelana-ke nalo nkosazana. Sesihlala phansi-ke senzela ukuthi phela ahambe. Wathi ngena ngena. Wathi ngena akasho ukuthi ngenani. Wathi ngena. Awu